are returning as far as possible to the lives that we lived before the pandemic. Lena into iningi labantu eselikade lilangazelele manje izwe selingene esigabeni esisha ngokwemigomo yobhubhane lwesifo iCOVID-19. Due to the progress that has been made through our collective efforts, we intend to lift the national state of disaster. Ngomhla zingama-28 kuLwezi wanyakenye nokuyilapho umengameli wezwe agcina khona ukwethula inkulumo eyibhekise ezweni akazange aligodluze izwe esigabeni sokuqala se-lockdown ngokomthetho wezenhlekelele manje uhulumeni useyiqegisile lemigomo. The restrictions on gatherings are being significantly changed. In previous regulations, the emphasis was on placing an upper limit on the number of people who could attend a gathering. The approach now going forward is that both indoor and outdoor venues can now take up to 50% of their capacity, provided that the criteria for entrance at those venues is proof of vaccination or a COVID test not older than 72 hours. Ukusuka ngomfumfu wanyakenye bese kungokwesithathu izwe lingaphansi kwesigaba sokuqala se-lockdown. Manje njengoba kusondela impela sonto yephasika nje wehlile umthwalo emahlombe abantu abaningi. We still need to wear masks when in facilities like shops, malls, offices, factories, taxis, buses, trains, or any other indoor place. Umengameli uphinde wamemezele izinguquko kweyithinta ukuvakasha kanye nokuhambela kwamanye amazwe. Travelers entering South Africa will need to show proof of vaccination or a negative PCR test not older than 72 hours. Kusenjalo zenyukile izibalo zalabo bethamela imncwabo zisuka ekhulwini ziya emakhulwini amabili kanti labo abethamela imlindelo ebusuku kanye nalabo ababa nemcinjana ngemuva komncwabo basavinjelwe ukwenza njalo. Kusadingeka ke ukuthi abantu baqhelelane.